Ngiyaxolisa Rivati. Ngiyaxolisa konke lokhu ngenxa yami nje. Ngisiphulile isethembiso sakho ngempela. Abuka Rivati, ngiyathembisa yazo. Ngizomeduze kwakho njalo. Ngizokuthanda njalo. Ngizohlala ngimile nje eduze kwakho. Futhi mina ngivumile ukuthi ngizoshada noShweta manje. Kodwa Rivati, anginayo indlela engenza ngayo. Rivati, besiney'nhlelo ey'ningi kusasa lethu kodwa akukho okwenzekalile njengamanje. Ngesiphinde sihlangane futhi. Lokho kwethu okugcina. Awukwazi futhi lokho, yazi mina angizange bengafuna ukuvalelisa ngale ndlela. Ngiyaxolisa kusuka ejuleni kwenhliziyo yami Rivati. Ngiqinisile ngempela. Kodwa Rivati, ngeke ngisalithola lelo thuba manje. Kungani ngingakwazanga ukusho ke ngizizwa kanjani? Ngiyazi ukuthi kuzokuthusa kakhulu lokho. Kodwa mina ngiyaxolisa Rivati. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngizile iphutha. Yes. Ubekwa yini la? Nje Rivati umngane omkhulu kakhulu kumina. Angikwazanga ngisho ukulala, ngikhathazekile ngaye. Ingakho ngilapha manje. Ngiyahamba manje. Yes. Ingabe wena no Rivati nabangani noma? Cha nje sibangani kuphela nje. Njengoba kusebusuku kangaka uzela umngane la. Yebo, yakhumbula ngengasho ngaphambilini ukuthi uRivati akekho kahle, ngakho ngiyilana ngithi nje angizobona ukuthi ngabe uqhuba kanjani. Ithuba lakho lokugcina yeshe. Ithuba lakho lokugcina leli ngaphambi kosuku lomhlanganiso. Ungamtshela noma yini ofuna ukisho, ugonyuluke neqiniso. Isona sikhathi sakho ke lesi. Kumele ukhohlwe uRivati unomphelo. Khohlwa uyena unomphelo. Ilona nani ke lempilo yakhe? Cha nje hayi ngizohamba nje futhi. Visharupi, awutshelanga umuntu ukuthi ngiyabuya ngiza la ekhaya namhlanje.
Ngabe kungani engekho umuntu ohlangabezulila la eminyango ngoba phela ubuya esibhedlela nje uyayigulela umntana abantu awu. Kodwa ngenziya kanjani ukuthi umuntu onenhliziyo enhle kanjena ehlekelwe into embi kanjena? Ekuthi sibuyele ekhaya sekuhlwile ngempela yazi. Wonke umuntu engathi usesegumbini lakhe lokulala manje. Kodwa ugogo akasheshi nje kangaka ukulala. Usubuyile Fisharop. Gogo. Phela ngikutshelile ugogo akasheshi ukulala. Bengazi ukuthi uzoqhamuka noma yini. Fisharop. Umnakekele, mnikeze imithi yakhe ngesikhathi. Hamba uyophumula. Gogo. Ithi noma ngikuthinta inyawo ke. Yindaba ungasondelanga nokusondela kimi. Gogo, ingaba kuhambini kahle. Hamba njengamanje uyophumula. Gogo. Asambe lila, asambe silapha phezulu. Yebo. Baza. Ingabe sekwenzakaleni ke manje? Yini? Noma ngalahlekelwa ukuphila kwami. Kodwa ngeke ngize ngikwazi ukuvumela uShweta ashade noYashi. Ngeke ngikwazi. Urivate kuphela umuntu oyoshada noYashi. Hayi AJ mina Uyihlelile leya ngozi yenzakala kuwena noRivate. Yini? Kuyiqiniso leli. Uma ngabe uma wakho besho into efana nalena ubungazami ngani kumshintsha umqondo Gogo kodwa bengizobachazela kanjani nje abazali bami yonke lento. Futhi wena AJ sengikhathele ukukutshela mina ukuthi abazali bami bayazi ukuthi uYashi noRivate bayathandana. Kade ngikutshela into eyodwa. Manje kungani ungasitshelanga? Bekumele usitshele yini lena? Usho ukuthini? uAJ angithi sethemba uShweta ukuthi uzobashadisa benoYashi. Manje pha ubaba ngibozofika kanjani nezokhuluma leyo nto noAJ? Ngakho kumele iveze ngalendlela Ukuthi nje sengizwe kaningi kulomuzi ukuthi mina ngashadela imali kuphela la. Manje ke angifunanga uRivate ezinto efana naleyo ngase ngatshela abazali bami ngayo yonke lento. Oh, ngiyabona kulungile. Manje uchaza ukuthi yonke lento eyenzakala ilungile lila Angisho njalo. Yebo ngiyavuma ukuthi yonke into eshiwo kule video ayilungile. Kodwa gogo ngayisho ngoba ngixakekile. AJ, wena wazi kahle ukuthi ngimthanda kanjani uRivate. Ngaze kunikele impilo yami nginikelela yena. Pho manje yini ke engangenza ukuthi mina ngibeke impilo kaRivate engozini? AJ
Nginesiqiniseko ukuthi uLila uyenzile yonke lento. Kumele ukuthi ajeziswe. Ufanele nje isijeziso esinzima kabi njengamanje. Yebo. AJ uzame ukuthi akhansele umshado womfowethu. Ngicela nenze okuthile ngiyanicela. Uzogwetshwa. Lesi sigwebo sizoba nzima kakhulu kunalezi ezinye ejwayelekile. Ukubuka isimo sikaLila manje. Ngizomgweba ngokuthi ahlale embhedeni nsuku zonke. Lila hambe egumbini lakho. Kuyoze kuphele usuku lomhlanganiso. Awuvumelekile ukuthi usuke embhedeni ubeke unyawo lakho phansi fishwa. Wena uzokuqapha lokho. Yebo mnumzane, hayi ngizomnakekela kodwa nje wena hayi uhleleke kakhulu. Yabona nje wena uwenzile isibonelo esihle kabi ngokumpanisha. Cha mnumzane, indlela ompanisha ngayo ngikushayela izandla. Hamba Lila. Manje. Ngiyayithanda yazi. Doka ngiqoke mobusari la kusasa. Lakshmi, kahle kahle kumele ukuthi siphinde siye ezitolo. Kodwa uLila sisimoshele yonke nje into. Uqinisile yazi kusasa ngizoqoka lona usari. Yinhle ke lena, ngiyayithanda nalena Kulungile. Doka Durga. kwenzakalani kanti? Silungiselela isethembiso kodwa wena ukho nje mnandi yini inkinga yakho? Ngiyaxolisa. Ngikhathazekile. Ukhathazekile? Wena uDurga Jahagita ukhathazekile. Cha. Ngikhathazekile ngalela qile lulila. Ngizothina umenza? Durga, kungenzeka kanjani lokho? Awungitshela. Uma ngabe uAJ emnika isitshezo sokuthi anganyathela emhlabeni, unganyathela kanjani? Musu kulokho ikhathaza wena. Uma lo mcimbi uhlelo AJ uzokwenzeka. Ngithemba kanjalo. Ngiyathemba ukuthi uqinisile. Uzokwenzeka. Ngiyaxolisa kakhulu. Kumele siyoqala ngamalungiselela kanjalo. Usuku olubalekile lomfowethu. Asambeni. Durga, Ima. Uzohleka kuqala ke. Khokha umoya. Hleka ke manje hleka. Ubhuti wakho wenza isithembiso somshado. Yebo asambeni. Woza. Waze lokho kudla ngithi? Qoka lokho. Letha lokho. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.